Emunye ngakho uma navuswa kanye noKristu fulani okwaphezulu ngoba shuthi uKristu kuphi okwephi bazalwane ngoba ikulaphi izulu likhona uma navuswa kanye noKristu shuthi oba lapho yese bemamukele uma navuswa kanye noKristu ngoba masindiswa abazalwane sifa kanye naye bese sivuswa kanye naye uma sesivuswe kanye naye sifuna izinto zala ekhona iphezulu la ekhona sifuna izinto zaphezulu la ehlezi khona ngakwesokunene uma navuswa kanye noKristu fulana waphezulu uNkulunkulu ufuna abantu besemhlabeni kodwa babe nenhliziyo esezulwini uNkulunkulu enjani lo ofuna abantu bephile emhlabeni kodwa bengayinakanga izinto zaphansi benake esezulwini ngoba ezaphansi ziyabulala ezaphansi ziyaphela ezaphansi ziyakhalisa ezaphansi ziyagulisa kodwa uma navuswa kanye noKristu umsindisi wenu inkosi yenu umkhululi wenu funani okwaphezulu ngoba izulu liphezulu haleluya funani okwaphezulu ngoba izulu liphezulu shuthi umuntu ezulwini uyanyuka kanti haleluya shuthi masiye ezulwini siyanyuka haleluya masike sashona phansi asiyanga ngoba ngamabili izulu linye bese isihloko likenqonyeni okuyolahla uSathane bona ke bonke abakhetha ungasindiswa baye kanye naye emqonyeni okuyisihloko ngoba uthe uJesu uthe isihloko indawo elungisela uSathane nengelosi zakhe kodwa nina uma navuswa kanye naye ngoba ngenzeka nithi nisindisiwe kanti anivuswanga yingakho nithi uma navuswa baningi basindisiwe kodwa bavusiwe bebengavuswanga baba benza izinto ezifile benza imisebenzi efile ezoba ebaxabanisa noNkulunkulu ezobenza mabalashwe kodwa nina enamukela ivangeli namandla alo bayangizwa abazalwane ivangeli malibe namandla yiwo lamandla abazalwane asehlukanisa nokona yile power abazalwane esivuse emsebenzini efile uma ke navuswa kanye noKristu fonani okwaphezulu wena ufunda ngesihloko funda afethu umuntu akabe ne-microphone yakhe umuntu avula wakhe amavesi awayeka lo munye ofunda ngezulu avule amavesi ngezulu kuphela nganginaki mangithi sifunda eBhayibhelini ethi ngoba lento theyibhaleni sihloko ngokaMateyu chapter 25 cha angazi uqale kanjani ukubhala khona Isaiah la before Matthew Isaiah chapter 14 verse 9 Isaiah chapter 14 verse 9. In
indawo yabafileyo ngaphansi. Indawo yabafileyo kuphi? Ngaphansi. Ngaphansi. Inyakazisiwe ukuba ikuhlangabeze ekufikeni kwakho, ikuvusele izithunzi zonke izikhulu zomhlaba, isukumise onke amakhosi ezizwe ezihlalweni zawo zobukhosi. Indawo yabafileyo ngaphansi inyakazisiwe. Hallelujah. Iyajabula indawo yabafileyo. Hell from beneath inyakazisiwe. Ijabulela ukufika kwalo ofikayo. Kwasukuma amakhosi asesihogweni ejabulela ukwehla kwalo wehlela khona. Jesus. Indawo yabafileyo ngaphansi emathunjini omhlaba. Ngingenwa abaphansi. Ungenwe ubani? Ungenwa abantu besigogo. Uzoba isigogo usahamba. Uzoba isona usahamba. Ube isona ngokugqoka. Ube isigogo ngokukhuluma. Ube isigogo nakwakho. Ube isigogo nasemphakathini. Ube isigogo nasesontweni. Ngoba ungenwa abaphansi. Ngeke usafuna lutho lasezulu masokwangenwa abaphansi. Kuyingozi umuntu ongenwa abaphansi. Jesus. Ukhona wayengenwa abaphansi kwincwadi yezenzo ku-chapter 16. Wayengalifuni ivangeli elishunyayelwa uPawuli noSila. Wayebalandele bankonkozela ethi la madoda anyakazisa umuzi. Asishumayeza lento esingavunyelwe ukuba siyamukele. Siyashumayela nje kunabantu abasizwayo kodwa bathi asivunyelwanga basiyamukele. Ngoba bange kwakuyisangoma ke leso esasilandela uPawuli. Lithi asivunyelwa, akavunyelwanga obani ilabo abamngene. Abaphansi. Ngoba lithi indawo yabafileyo inyakazisiwe. Ngoba bafuna ukujabulela ukufika kwakhe, lo ongafuna ukusindiswa sela emhlabeni. Indawo yabafileyo ngaphansi inyakazisiwe. Qobe afunda wena ufunda ngezulu. Izulu lingcwele futhi liyakhanya. Isambulo chapter 21 verse 23. Umuzi awudingi ilanga nenyanga ukuba kukhanye kuwo, ngokuba inkazimulo kaNkulunkulu iyawukhanyisa nesibani sawo siyiwundlu. Umuzi izulu alidingi ini isibani ukuze ukhanye, ngokuba iwundlu uJesu Kristu uyena ongukukhanya kwakhona. Ezulwini kuyakhanya, akhanyiswa ngamalayithi. Akukhanyiswa ngelanga, akukhanyiswa ngenyanga. Kodwa uJesu Kristu ongukukhanya kwezwe ukhanyisa izulu lonke. Ngiyaphamisa kancane volume. uJesu Kristu ongukukhanya kwezwe, ukukhanya kwezulu lonke. Akudingeki izibane, Jesus. akudingeki lutho, akhanyiswa ngemali. Jesus. Kanti le mali yokukhanyisa emhlabeni eyokwenzani kulabo abakhanyisayo? Ngoba abasezulwini abakhanyiselwa. Hallelujah. Abayidingi imizamo yenu bantu basemhlabeni. Jesus. Abantu basezulwini. Hallelujah.
abantu bakaHosana, Hallelujah. abantu bakaNkulunkulu. Jesus. Iwudlule ngokukhanya. Isihloko semnyama siyesabeka. Cela ungifundele Matthew 25 verse 30. NgokaMateyu chapter 25 verse 30. Leyo ngeke ngasiziyo iphonsene ebumnyameni obungaphandle lapho kuya kuba khona ukukhala ngokugedla amazinyo. Kusho uJesu ke manje njengoba ngishithi uJesu ukhulume kakhulu yena ngezulu nesihloko. Lo nceke useless, lo nceke engasizi. Umuntu onjani ongamsiza uNkulunkulu, umuntu ongamamukela uJesu, akanamsebenzi, useless. Jesus. Uthi uJesu iphonseni kuphi? Ebumnyameni obungaphandle. Ubumnyama obungaphandle kwani? Kungaphandle kwezulu. Hallelujah. Ubumnyama abukho ezulwini, iphonseni ebumnyameni obungaphandle kwezulu. La kukhona yini? Ukhala nokugedla amazinyo. Hallelujah. Isihloko sinjani? Simnyama. Njengoba ngishilo bathi hell is dark and doom. Uthi Jesu ke lo nceke useless iphonseni ebumnyameni. Legama elithi doom lisho terrible, horrible, indawo esabekayo, indawo enyanyekayo, ewesi mhlawumbe kunetoilet lomgodi. Jesus. Lo muntu ongenamsebenzi akaphonswe ebumnyameni, akaphoswe ebumnyameni. Ezulwini kuthiwe kunelight, esihlokweni kunani? Kumnyama. Izulu linjani? Liyakhanya. Isihloko sinjani? Simnyama. Isihloko sinjani? Simnyama. Izulu linjani? Liyakhanya. Nangathanda ukusho lezi zinto engiyishona, liyaniphoxa lento ukuthi izulu liyakhanya, isihloko simnyama. Okay. Izulu lingcwele liyakhanya. Hallelujah. Hell is dark and doom. Oh Jesus. Psalm 22 verse 5. Izulu lingcwele liyakhanya. Psalm 22 verse 5. Ubusuku abusayi kuba khona. Akusoze kwabamnyama. Jesus. Abukaze kwabamnyama. Oh Jesus. Ezulwini akuyiba khona ubusuku khona Oh Jesus. emazulwini. Akwazi indaba yobusuku lapha. Oh yes Lord. Njoba sike ebusuku nje thina into yethu bathe ebusuku la emhlabeni. uNkulunkulu akahlali ebumnyameni, kuthiwa nje akazela kalala uhlele ebumnyameni la akahlali ebumnyameni, akuhli. Akuhli kwabona lapha. Jesus. Into enza kungahli ngoba kukhanyisa ilanga lelenza sihlwelwe la. Njoba sihlwelwe nje siphoxa ukuthi sikhanyiselwa ngelanga. uNkulunkulu akayona ilanga, afana ilanga ayinayo load shedding lokho akhanya phinde abemnyama. Awuphinde Verse 5. Ubusuku abuyi kuba khona. yeah. Abadinga ukukhanya kwesibane nokukhanya Abadinga ukukhanya kwesibane lokwani nokukhanya kwelanga. nokukhanya kwelanga abahlala phezulu enkosini. Abadingi ukukhanya kwelanga nokwani nokwesibane. Abantu abenza inkonzo zezibani bakhanyisela obani kanti? Oh Jesus. Obani abakhanyiselwayo ngenkonzo yezibani? Jesus. Ngalo suke nifelwe ngalo kwesokulokho nibekile ikhandlela nespontshi. Ubani usuke nimkhanyisele? Nangu umuntu ufile, silinda usuku lomngcwatshwa kwakhe. Sihleli ispontshini. Nasi isibani, ubani usuke ekhanyisela? Ngoba phela sikhuluma ngezulu namhlanje, sikhuluma nangesihloko. uNkulunkulu unginikele intshumayelo ngithandaza
ngiyaqala ukukhuluma ngetension namhlanje empilweni yami. Obona ukuthi serious ukuthi uyathandaza uNkulunkulu athi ngifuna ushumayele uthi abadingi ilanga abadingi izibani. Akho mina ngithi bazalwane lapha engikhonza nabo ukuthi masiyemzini womuntu kushoniwe babe ngiphoxa besanda kuphenduka. Siphatha imali sifike siyonikela siyothandaza but la imali encane esiyiphethe izibani eyongiyizwa ukuthi ngikwate ngiyafa. Ngoba angazi ukuthi uthini isibani sokwenzana ngoba ngishilo ngathi asikhanye isithini ibani sisindisiwe. Angabuya ngibuza ke ukuthi ukhohliwe ukuthi awabuza ukuthi afika athi sithini mase sinikele sothi yokwenzani. Uthi yena nayi imali yezibani. Ngivenge ngithi ancothi besingayiphathanga. Ngoba sinathi imali yokuthenga izibani zokukhanyisa. Ngibakhuze baphinde basho gasa. Seziphinda bathi nayi imali yezibani. Kagcina ngithi masiyemzini nomuntu asiyiphatha imali. Soyiphatha ngosuku lomngcwabo. La umuntu engeke asazi ukuthi uzothi ukwenzani. Amen. Asidlali ke bafowethu. Mina ngingakutshela nina ke bazalwane ukuthi makucaca ukuthi nabafice ekhaya sebeyathithiza sebengazi noma bafaka isibani noma bangasifaki nibakhumbuze nina enikhona. Noma ngabe ke ufe ungakholwa esokwenzani sona. Yabo naku naye athi ukuthi esokwenzani uma umuntu engakholwa. Esokumbhadanisela ukuthi makathola ilight noma incane ngoba behambe kumnyameni ungobumnyama. Elisha okuncanyana nje kwelight. Basuke bethi bayamzama ngoba umuntu wobumnyama. Ophinde lo verse 5. Ubusuku abusayi kuba khona. Abadinga ukukhanya kwesibani nokukhanya kwelanga. Ngokuba inkosi uNkulunkulu iyakubakhanyisela. Bayakubusa phakade naphakade. Abadingi ilanga, abadingi inyanga. Inkosi uJehova uNkulunkulu usonini nanini. Uyabakhanyisela lithi futhi bayakubusa kuze kube phakade. Asokwathi thizana abantu abasindisiwe wafika bekhanyisela izibani bethi basindisiwe. Obafica bekhanyisela izibani bethi basindiswe ubonza ayikho yonke lento. Abanye bazama ukulokho besifake bese abafuna ukusindiswa wona Thabiso. Bathi besuka bethi sizangoma ezisindisiwe. Haleluya. Abanye bathi siyone isindise ngeke uzufane nathi ayihlangani ukusindisa uphuma la ukhona. uNkulunkulu walanda uIsrael eGibhithe wamisa eKenani. Salvation is always an out of into. Awakasindiswa uthi ngisindiselwe ngila ngikhona. Salvation is always an out of into. Uphuma kokunyongena kokunye usindisilo yonke. Amen. Nkosi yolesindisiwe la. Amen. Nkosi ango lesindisiwe. Kusindiswe namashembe lethu ukusiwoshe babasindisiwe. Traffic iningi abafuni ukwenza lento eqondile. Bafuna ukulokho becabanga ukuthi mebezokwenza into efana nayo bazobe bayayiphelelisa lento abangafuni ukushintsha kuyona. Bamjabulise noNkulunkulu, bayijabulise namadimoni ngesikhathi esisodwa. Isihloko simnyama siyesabeka. uPeter wesibili chapter 2 verse 4. Peter wesibili chapter 2 verse 4. Ngokuba uma uNkulunkulu engayekanga izingelo sezonileyo kodwa wasinikela ukuba ziphonse esihogweni emgodini womnyama ukuba zigcinele ukwahlulelwa. Akayekanga ingelosi. Ingelosi ezawa noSathane. Amadimoni ke lawo akasabizwa ngengelosi, abizwa ngamadimoni, fallen angels, amadimoni. Uma engayekanga ingelosi ezawa kanye noSathane,
wayiphonsa emgodini wobumnyama. Hell is dark and doom. Wayiphonsa emgodini wobumnyama ukuzenze njani ayigcinela usuku olisabekayo lokwehlulelwa. Kuzojajwa abantu ngosuku le final judgment. Ujajwe namadimoni. Kuzojajwa umuntu ukuthi naye imisebenzi yakhe kade yenza ngokweBhayibheli. Ujajwe nedimoni ebelikwenzisa leyo msebenzi. Nawo uNkulunkulu serious kanjani? Uzobopha uSathane. Uzobopha uSathane. Ajaja abantu. Ajaje namadimoni. Akukho umuntu oyisitha sikaNkulunkulu osafe. Akukho umuntu ongamamukela uJesu ozosinda. Athi ngishumayela ngingena umuzi nomuzi la eNtshambeni ngishumayela. Ashumayela kwemuzi uMoses la uzele. Tshela ngendaba kaJesu, mtshela ngezono, mtshela ngokuthethelelwa kwezono. Hayi kwabona bathi angathi ngikhuluma inganekwane kuyena, angathi ngikhuluma umdlalo. Ngithi mangathi usiyena ubukeka ngathi akaxhuma kaxhasi kulento lezi engiyikhuluma, ngibona indlela angathi ujabule ngakhona. Usisihlaphe ngenzeka mhlawumbe ngokwakhe akathintekile lento yezono. Bathi hayi bhuti anginaso mina isono. Haleluya. Wani ungasindiswa isono. Ujajwe lela dimoni elakwenza ujole lokuqala. Ujajwe laphinde lakuzalisa isibili. Yawo liyabonisa wazalela nomfana oqala, wazalela nowesibili, lisazolokho ejajiwe nje amadimoni ngezenzo zakho. Akekho zelo ongenaso isono. Awufundi. Verse 4. Ngokuba uma uNkulunkulu engayekanga izingelosi ezonileyo kodwa wazinikela ukuba ziphonswe esihogweni emgodini yobumnyama ukuba zigcinele ukwahlulela. Esihogweni kuthiwa kusemgodini wobumnyama. Ingelosi ezonile wayiphonsela esihogweni emgodini wobumnyama. Isihogo umgodi wobumnyama. Mawulo muntu okhalayo ekhaya othi usebumnyameni usesihogweni ngeke umsize. Mawule umuntu okhalayo othi akayibona indlela, akayibonanga sesemhlabeni ukuthi indlela unguJesu, angeke usamnceda ngoba usekulahlweni ukuyi-final destination, angeke usamretriever. Khofa uye, jabulela ukuthi uyaxwayisa, ubalekele esiphambanweni wena, uyihlanganise negazi, uyihlanganise negazi ukuze ukhulume emgodini wobumnyama la ugcilwe khona ingelosi, fallen angels ezawa noSathane. Bajoliswa yilezi ingelosi. Abaphuza ujiki baliphuza ngomoya wamadimoni. Lengelosi ezawa noSathane baphuza ngalowo moya. Abagwaza abantu babagwaza ngalawo moya walezi ingelosi ezawa. Lengelosi ezawa izona ezithi umuntu meshunyazwa zithi ungayingeni lento. Lezi ingelosi ezawa zifuna umphefumulo wakho, mhla usufika uzoyisola. Mhla umuntu efika uyolibona iqiniso. Ngoba lo Jesu bambone sebembulele. Bathi lembala uneyindodana kaNkulunkulu. Uzobona ekufeni. Ukuthi wamphiko zandla zemanxeba. Amanxeba asezandleni lithi bayakubuza ukuthi angawani. Athi ngabendlu yami bangigqobhozile. Izulu isitaladi sakhona igolide. Sambulo 21 verse 21. Italadi zegolide. Sambulo chapter 21 verse 21. Amasango ayishumi nambili
ayengamaphareli ayishumi nambili. Yilelo nalelo sango ngalinye laliyipharele linye. Isitaladi somuzi sasiyigolide elicwengekileyo. Isitaladi somuzi sasiyigolide elicwengekile. Ezulwini bazalwane walichaza uNkulunkulu izulu. Wathi isango libiza ngendlela ongaliqhathanisa nephareli. Wathi isitaladi flow yakhona. Wathi iflow yakhona injengegolide. Umehluko wale golide licwengekile njengeglass ophuza ngayo amanzi. Ukwazi ukubona umngane. Oh Jesus. Iflow yezulu itransparent njengeglass. Hallelujah. Lihlizulu. Oh Jesus. Umuzi kaNkulunkulu ogcwele. Oh hallelujah. Ulenzile laba likhaya labangcwele. Hallelujah. Lihle izulu ikhaya labangcwele. Sitaladi igolide isango iphareli. Oh Jesus. Hey, awubani ongathanda ukuba sendaweni esheleke kanje? Angalokho ephathaniselwa ngezibani into engathi shu. Namthutha inkukhu ezinemqondo emfishane. Haleluya. Inkukhu yokuzakhela ucabanga ukuthi uthuma nalento yokuzakhela uyithume madlozi bonke amadlozi angathi into engekho serious. Into yokuzakhela noma ikhuliswa ngogesi ayizikhuleli. Uthi uvulile umnyango ibe round la ifuna ukuphuma ingawuboni kodwa umnyango kathi izothatha ingaya endaweni engcwele kanje. Isitaladi sezulu igolide. Ubani ongafuna ukuyonyathela igolide ngeenyawo? Kwakunjalo eIdeni. La linyathelwa ngeenyawo igolide ngaphambi kokuba umuntu adle isono. Nyathela igolide ngeenyawo. Isiqoqo simnyama siyesabeka. Matthew chapter 25 verse 30. Verse 30. Leyo nceke engasiziyo iphonsele ubumnyameni obungaphandle. Lapho kuya kuba khona ukhala ngokugedla amazinyo. Yesabeka lapha ubumnyama bungaphandle. Kukhona ukhala nokugedla amazinyo. Uthini uPeter usibili chapter 2 verse 4. Khona ukhala nokugedla amazinyo. Kanti laba bahamba esitaladini segolide. Laba bayakhala laphansi. Lapha phezulu balokho behamba esitaladini segolide. Yingakho kungelulu kuyesu ezulu ungavela uzile ngendlela zakho. Walihlela uNkulunkulu wahlela ngisho indlela okuya khona. Sitaladi sakhona igolide. Yabona ukuthi ingalo usathane engafuni abantu basendiswe akafuni balazi la golide. Balibone kancane ngosuku lokwehlulelwa baphinde baxoshwe. Thambani badoda endaweni zenu. Mgodi ke mgodi. Elibone kancane sheme ecabanga ukuthi hancinci kusiyama umuntu angasale sehlala. Mhlawumbe ukuthi izono zakhe zothethelelwa azithethelelwe ekufeni zithethelelwe esaphila. Kale sikhathi izulu isitaladi sakhona igolide. Lithi iBhayibheli ngale kunobumnyama nokukhala nokugedla kwamazinyo. Funda. Peter chapter 2 verse 4. Ngokuba uma uNkulunkulu engayekanga izingelo sezonileyo kodwa wazinikela ukuba ziphonse esihogweni emigodini yobumnyama ukuba zigcinele ukwahluleka. Waziphonsela emgodini wobumnyama baziyogcinela ukwahlulelwa. Ngalesikhathi besegolide basebumnyameni ngale phansi. Basegolide bayakhala lapha phansi. Abaphansi. Kodwa umuntu uma efuna ukuya egolideni unendlela yakhona.
kunendlela yegolide ukwamukela uJesu inkosi. Ake sifunde ezulwini kuyadunyiswa ubusuku nemini, esiqoqweni ubusuku nemini kuyakhalwa. Siqala ngalizulu, Sambulo chapter 7 verse 15 kuya ku16. Sambulo chapter 7 verse 15. Ngalokho-ke baphambi kwesihlalo sobukhosi sikaNkulunkulu bemkhonza imini. Ngalokho baphambi kwesihlalo sobukhosi sikaNkulunkulu bemkhonza ubusuku nemini. Ngalokho baphambi kwesihlalo sobukhosi sikaNkulunkulu bemkhonza ubusuku nemini. Ebusuku hayi ubusuku ezulwini, ubusuku emhlabeni. Umbhali obhalela ukuthi ingqondo yethu iqonde ukuthi noma kuyike ebusuku la babona baphambi kwesihlalo sobukhosi bayakhonza, noma kuyiyemini la baphambi kwesihlalo sobukhosi sikaNkulunkulu bayamkhonza. Day and night uyadunyiswa uNkulunkulu ezulwini. Awuphinde lelo verse 15. Ngalokho-ke baphambi kwesihlalo sobukhosi sikaNkulunkulu bemkhonza imini nobusuku ethempelini lakhe. Ngalokho baphambi kwesihlalo sobukhosi sikaNkulunkulu bamkhonza ubusuku nemini ethempelini lakhe. Bamkhonza ebusuku nasemini, akukhalwa kuyakhonzwa, akukhalwa kuyakhonzwa, akukhalwa ezulwini kuyakhonzwa. Akukhalwa kuyakhonzwa, akukhalwa kodwa kuyakhonzwa. Verse elandelayo, Sambulo chapter 21 verse 8. Lapha amagwala nabangakholwayo. Amagwala abantu abasaba ukusindiswa, abasaba abanye abantu. Usaba uanti wakho, usaba uma wakho, usaba ubaba wakho ongafuni umuntu ukubona abantu besindisiwe. Owazi nezinkulumo zasekhaya ukuthi akasisindiswe njenganami ngiyengibona ukuthi ngabe ngilahlekile kodwa ngizalanga ngibula amathumbu ngave ngixoxe futhi. Usaba nabantu bomphakathi. Futhi usaba ngisho ukulahlekelwa abafana abamthengela amawifi. Utshela ukuthi kumnandi kuba sezweni ungasindiswa. Amagwala. Usaba ukuthi uzolahlekelwa ubaba kaBoy nobaba kaGeli, into ezingenamsebenzi ezingamsiza indawo vele. Kepha amagwala nabangakholwa ukuthi uJesu uyena yedwa esiyangayo ezulwini. Njengoba lithi abangakholwanga kuyisho khulunywa ngokusonta. Khulunywa ngokungamazi uJesu, ungamamukeli uJesu eyinkosi nomsindisi. Hallelujah. Sike nokulala. Awumuntu avusa umuntu olala singalali la. Athi abantu bafike balale emakhaya imini bazanelisa. Kepha amagwala nabangakholwayo ukuthi uJesu uyindodana kaNkulunkulu, uyinkosi nomsindisi, uyindlela esiya ngayo kuBaba, ngaphandle kwakhe akakho ngaya kuBaba. Umuntu ongakholwa ukuthi uJesu uyinkosi asindiswa akakholwa kwakona. Akasonta abe nesikhundla, aye Bible college, abuye nediploma, abuye nani. Ongakholwa ukuthi uJesu uyinkosi nomsindisi akakholwa. Jesus. Kepha amagwala nabangakholwayo nabanengekayo, umuntu odlisono uyanengeka kuNkulunkulu, ongasindiswa nje kukodwa. Umuntu akayiqoqa athi uyahlonipha, athi akakwenza ukuthi nokuthi ongamamukeli uJesu menza abe isinengiso, uyanengeka. Nabanengekayo, ya nababulali. Ababulali abanye ababulali nangemithi, ababulali ngemibese, ababulali umuntu bambulali ukuhlukana umphefumulo, babulala ngeenhliziyo nangolimi. Bebekhuluma bathi ngifisela ukufa, ngathi ngashayiswa imoto afe, ayekuphapha, ayekukhuluma kakhulu, ayekuzenza ngcono. Ababulali abanye bashayana ngeichitho, unyanywe, abanye mekwamtshontshela uyokuthakatha,
akuhlanyisa ucosha amaphepha uhamba unqunu ukubulele ababulali abanye bekhipha izisu ke bafowethu umuntu owenza abortion kuNkulunkulu ubulali haleluya umfana okhiphisa amantombazane izisu umbulala unedumbu Ntombi yakhiphisa noma yakhiphisa ingane nosuku olulodwa inesidumbu lelo gazi lalo lohlwili likulindile haleluya njengoba ungasindiswa nje icala lakho likulindile noma wayifaka amaphilisi noma wayishisa ngebhiza noma ngabe wenza ngokuphi lelo cala lokubulala abortion is murder and murder is sin Naba abantu abazobulawa uNkulunkulu. Yabo laba badukula itende. Yabo laba badukula itende. Sho. Awole ntate ngitshela nake bafowethu. Ukuthi khona something ngale tende. Nangu umuntu ozobulawa uNkulunkulu lo dukula itende. Yo Jesu. Oh. Yabo lo dukula itende. Yo. Obo declaration ukuthi declaration uNkulunkulu. Jesus. Yo. Kade ngithandaza nganitshela ukuthi uthe uNkulunkulu angenza icovenant naye. Ngathi ke uNkulunkulu icovenant engenza nawo ongulwa nami makho nawe. Yiyo lento ezokwenzeka ke tonight. You. Jesus. Umuntu uzovuna into ayitshalayo asifundise. Nababulali nesifebe. Umuntu oneboyfriend noma iyodwa isifebe. Onentombi noma iyodwa isifebe. Olalwayo engashadiwe engashadanga isifebe. Kube abathakathi bona bonke laba abanemithi yokuthola umshado abanemithi yokulanda iboyfriend yami lahlekela nendoda yonke into oyenzayo esupernatural ikona kuthakatha Jesus ukuthi uthotshelwe indoda ekhaya uhambe usebenzisa umuthi ikona kuthakatha uyesikogweni yonke lonto ukuthakatha uyothenga umuntu ukuthi ugezeke isiwasho kuthiwa itshele leintombi ukuze zibe zinhle emadodeni ikona kuthakatha Jesus nabathakathi haleluya nabakhonza ithombe bakhonza amadlozi haleluya bakhonza amadlozi bakhonza oshembe bakhonza olehanyana bathandaza kuMaria abakhonza ithombe Jesus ukhonza imali yakhe ukhonza idegree yakhe haleluya nabo bonke abaqamba amanga ingakho ngithi ke bafowethu noma athome inkinga emsebenzini ubona ngathi izokuxoshisa vele ukhuluma iqiniso umuntu wamanga uyalapha Jesus okuzoshiwo khona ukuthi kuphi isabelo sabo siya kuba sechibini elivutha umlilo banesabelo lithi banesabelo esikogweni kusesabelweni haleluya esabelweni sabantu abangakholwa kusesihogweni esihogweni lithi iBhayibheli kusesabelweni sabo bonke ababaliwe kwiSamulo 21 kuverse 8 kusesabelweni Jesus ophinde isabelo sabo siya kuba sechibini elivutha umlilo lesibabuli okungukufa kwesibili isabelo sabo siyakuba sechibini elivutha umlilo okungukufa kwesibili vutha isibabuli brimstone and fire Jesus kuvutha ibrimstone ilento uNkulunkulu ashisa ngayo iSodoma iyashisa iyaqothula yashisa iSodoma lumlotha iwesi kunomlilo ibrimstone isulfur bonke laba ya ngoba usalela ufunda khona kuthiwa kwelakhe ivesi kuyadunyiswa ezulwini ubusuku nemini laba bayakhala lapha ngenxa ye-brimstone and fire hell and fire I mean hell and heaven bonke abangakholwa uJesu inkosi bayisihogweni
bonke sebefile bangazange bamamukele bafa baya khona. Funda sane. Isambulo chapter 7 verse 16. Kabasayi kulamba Abasalambi abasezulwini. Washo njalo umhlabelelo. Wathaba kithi ekhaya. Abasalambi abasayi futhi ukulamba kuyoze kube phakathi. Beke bavela kuwe ephupheni bathi balambile. Bazi ukuthi abahlali ezulwini basesihlokweni. Abasayi kulamba abasezulwini. Yeah. kabasayi koma Meke bazovela kuwe ngamaphupho noma wezwa ngomuntu bantu abathanda abantu wathi ngenxa yokuthi banqaniwa bakini akekho ngeke anqalwe eshiselwa abasayikoma mabenxaniwe basesihlokweni bayasha ngoba wena unxanisa ukushisa kwelanga bona kuphi mase kuumlilo bangayekelana unxano ya kabasoze bahlatshwa ilanga nelanga alisoze labathita labaqala emhlabeni labagcina emhlabeni ngizomunye uma sigibele eTexini wakashembe liyashisa ilanga uthi ke lo baba emalishisa kanje ilanga emhlabeni engabe loshisa kuphezulwini ngithi babo ngikanga mziba ukuthi uyakholwa kodwa ubekezelela ilanga emhlabeni futhi othi usawulibekezelela nala usaya khona ukhona abantu abavuka bageze bathi kusukela namhlanje sengiyojoyina lela sonto kodwa abantu bakhona ngangabeza becula ngisho ihlabelelo abathi ngiyazi ngizosha sengishiyile kulomhlaba bayaya bayozicula lezo ihlabelelo zithi ngiyazi ngizosha sengidlulile kulomhlaba ihlabelelo zakashembe asisayi kushiswa ilanga zikhona manje lo Google bafonini neGoogle nizozibona zikhona ningacathi bengikhuluma into amanga etendeni zikhona lezo ihlabelelo mhlawumbe uzoba inhlanhla futhi uvela uthole bezihlabelela avuka umuntu akuhlala lahle ecathulo lapho nali isonto lokujoyina mawumuntu omnyama Nkosi yami thina sixakekile abasayi kuhlatshwa nayilanga abasekhaya ezulwini kodwa basesihlokweni bawuhlatshwa ilangabi lomlilo. Sambulo chapter 14 verse 10 to 11 sesithandazo. Sambulo chapter 14 verse 10 naye uyakuliphuza iwayini lolaka lukaNkulunkulu elilungisiwe esitsheni solaka lakhe lingaxutshiwe ahlishwe ngomlilo nesibabuli phambi kwayingelosi ezingcwele naphambi kwewundlu naye owamukela uPaul esilo negama laso kanaye ongamfuni uJesu mayengamfuni uJesu automatically uyamamukela uSathane naye uyakuliphuza iwayini lolaka likaNkulunkulu elingaxutshiwanga nalutho ashiswa ngani ngesibabuli nangomlilo umuntu ongasindiswanga umuntu ongasindisiwe ama-BM ayosala emhlabeni abantu bawahamba bodwa iy'tesi ziyosala emhlabeni ukuba uthisha ugcina emhlabeni ukuba unesi ugcina emhlabeni ukuba yiphoyisa udetective ukugcina emhlabeni ukuba induna ukugcina emhlabeni bengafuni ukuphenduka nje bethi phela bona bayinduna emsebenzini umlungu uthembe bona usayibonakeni ngale Jesus yazi indaba abantu abafile behlele kuzovele mawuhamba abantu ababonayo la benokuthiwa abamanga ubona abantu banomqondo omfishane bebengamamukeli uJesu uthatha imali yokugcina uthi emntwini azoqamba amanga futhi uzowakhokhela lawo manga uthatha eyogcina athi ngemntwini onamanga ngiyowakhokhela lawo manga athi umuntu onamanga banolaka ulaka labaphansi
ungambeka umuntu omlilweni aqeda angabi nalo lakha khona umuntu ongamhlalisa phezulu komlilo uthi hlala phezulu kwalesitofu esivuthayo uqeda unganyakazi angabi nalo lakha yonke into yabo ulaka labaphathi yonke into ulaka labaphathi uyajola lo sisedala jola akayithola ingane emjolweni atshiya kwabanamanga bathi ulaka labaphathi useyitholile ayibone emehlweni bathi ulaka labaphathi iyabona emehlweni iyafeyila esikoleni ulaka labaphathi idlala imabhayisekili yaginqwa ibhayisekili yaphuka ingalo ulaka labaphathi banolaka ngoba bayasha futhi balambile enye izinto indlala ibangulaka akudliwe esikhokweni kodwa ezulwini beluswa imvana ukuba ibayise emthini wophila bayadla okukamoya ukudla abadli rice abadli inkukhu abasezula banqonyelwa inkukhu abahlinzelwa amagusha abahlinzelwa ingulube vele nalabo kuthiwa bahlinzelwa uhlinza laba abahlinzile kuphinde kudle bona laba abahlinzile baxabane bodwa sebebanga ithambo kuthiwa nomuntu wantshontsha ithambo futhi lo muntu ontshontshile ithambo uyilunga lomndeni lo mndeni manje umndeni ucindezele ngale thambo lantshontsho bangangenelani bangakhulumisani bangenzeka abaqabhane ngobhushi bebanga ithambo elalahleke emngcwabeni Matthew uqhubeka sofundile qedile verse 11 Nomusi wokuhlusha kwabo uyanyuka kuze kube phakade naphakade nentuthu ngamamazo umusi bentuthu yokusha kwabo iyenyuka kuze kube phakade naphakade noma kumnyama isikhongo siphatha sho ukuthi kunentuthu lokho inyukile nje kancane kancane lokho ekushinqa intuthu yokusha komuntu bayabasha ngempela uma kuzobe khona nentuthu kanti nentuthu yokusha kwabo ingunaphakade awufundi uphinde uqale phansi verse 11 Nomusi wokuhlusha kwabo uyanyuka kuze kube phakade naphakade kuze kube phakade naphakade into engabalelwa iminyaka ngoba into efayo bafowethu inyama umphefumulo wona uyohlezi ukhona mawukade ungasindiswanga bese uye esikhogweneke lokho kuyakwazi esikhogweni ubizwa ngokuthi kuukufa uyokusha inguna phakade naphakade inguna phakade naphakade ya abasena kuphumula imini nobusuku abakhuleka kuso isilo nomfanekiso waso nalowo amkeluphawu legama laso akuphunyulwa ubusuku nemini ingunaphakade akuhlalwa ngenyawo akumiwa ngenyawo esikhogweni awukho umzuzu menjengami akuhlalwa phansi akukanjalalwa esihogweni yakhalwa khalwa kube khona ukugedla kwamazinyo yakhalwa awuboleka ifoni yakho malisa yakhalwa khona nje yakhalwa ngiyele kuya video yakhalwa on Bluetooth yakhalwa akuphululwa nazi intombi zicelebrate ngokwamadimoni zishaya ama fireworks nama cricket kunalesi dome sathana sifaka udome sazodubula itende ezoshawa uNkulunkulu ke sona
sithona sodwa soshawa uNkulunkulu yakhalwa esiqogweni yakhala aphunyulwa ubusuku nemini wonke ongasindisi uyakhona izidakwa zasemakithi ezifezini naNkulunkulu zifa ziye khona abazofa kulobusuku namhlanje nabo bayakhona abazofela eBhishi manje bemgaqweni yeBhishi kusasa behamba indlela zakaSathane bayafa bayakhona abazoginywa eBhishi babe yisacrifice yamadimoni bayafa bayakhona ayidala kulobusuku namhlanje khona abalahlekelwe ukuphila kwabo egameni lotshwala bayakhona funda phili Isaiah chapter 5 verse 14 siyanwetshwa bayakhona abantu Isaiah chapter 5 verse 14 Ngalokho indawo yabafileyo yandisile indawo yabafile umlomo wayo ngalo yandisile isifiso sayo yavula umlomo wayo yandisile isifiso sayo ukuthi mawehlela abaningi yakhamisa umlomo wayo kongalinganiswa awukwazi ukukala umlomo wesihloko uqala lapho uphelaphi ngenxa yokuningi babantu bayakhona lithizwi kaNkulunkulu imifula yonke ingeno lolwandle kepha ulwandle alugcwali lithizwi kaNkulunkulu indlebe ayigcwali ngokuzwa nezwa alisuthi ngokubona kanjalo nendawo yabafile umlilo wakhona awaneli ngomningi babantu obadlayo obaqothulayo lesiqoqa sigcwali ngomningi babantu abayakhona yakhalwa Jesus yakhalwa asilalele la radio show and could not believe it when you talked about the sounds from la ige Siberia ige Russia lapha Russia ama geologists laba oso science abadila nomhlabathi abatadisha indaba zomhlabathi babizwa ngama geologists batadishe ukuma komhlaba ama scientists ahlele ufuna ukwazi yonke into bangathi awoNkulunkulu ngenxa yokuthi lapha kunama mines bathatha ke angadenye yama-mine abaya kuyona nomgodi ovela uvulekile enomgodi awushona about 12 kilometers ukushona phansi bakuduthi ke lona ke lokhuluma lana ke lento eyenziwa umalume wakhe uthi ke bafaka ke a special designed microphone nezinye izinto ezikwazi ukudonsa umsindo bayifaka lapha phansi kulowa mgodi oshona about 12 kilometers and a half bathi ke mawushona phansi kwakushisa kakhulu phansi bona babefuna ukuzwa umsindo ophansi emhlabeni ukuthi ngoba bakholelwa ukuthi umhlaba uyanyakaza babefuna ukuzwa ke umsindo we-movement yomhlaba bathi bebeyifaka ke le special designed microphone i-microphone yadonsa umsindo u17 second kuphela yavele yancibilika i-microphone ngenxa yokushisa okungaphansi kuthiwa ukushisa kwakushisa ngalolo langa lokho okungaphansi komhlaba mhlabenza lelo kuza ne experiment kwaku 2000 degrees Fahrenheit u2000 degrees Fahrenheit ulinganiselwa mhlawumbe ku plus or minus 1000 degrees Celsius okuthi ke masingathathi average ka 30 degrees wosuku olodwa la suke eshiswa ilanga singakwazi ngisho ukuhlala emthunzini kanti uthi uzophuza 20 liter wonke wamanzi asefridge singawuphinda lo 1000 kuzika u36 times
I mean lo 30 degrees singawuphinda 30 about 30 or 36 times uzophume lo 1000 owancibilikisa imicrophone imicrophone eyinsimbi hayi microphone lengiyiphethe eplastic yancibilikiswa ukushisa kwangaba owatholakala ngaphansi komhlaba is microphone adonsi ama voices abantu ngaphansi komhlaba just at the with depth ka 12 kilometers asilaleleke. Now I've got a clean copy of it now, and I warn you, this could scare you. Here's the email. Dear Art, Na ngicela ukuyichaza bakhona nabantu abadala la. Uthi ke lona uhambisa ilokhuzana lento uyithumela ka BBC laba bendaba. Uthi nanka ama copies bengifisa ukuthi angcono ukuthi mhlawumbe ama copies clear. So manje awekho clear akaqhamile ngokwanele. Uthi ke nansi i-email engimaqondana nayo yonke lento. Uthi kodwa lokho ozokuzwa uzokuthusa. Umalume wakhe usefile. Lo wenza lento. Phil, I just recently began listening to your radio show and could not believe it when you talked about the sounds from hell tonight. My uncle had told me this story a couple of years ago, and I didn't believe him. Like one of your listeners who discounted the story as nothing more than just a religious newspaper fabricated account. Uthi ke nalo into ayitshela umalume wakhe kalama voices atholakala ngaphansi komhlaba. Azange ayikholwe lo yonto. As a result, now uthi bengabazi ukuthi abanike lama copies alento. Engabazi ukubanika ngenxa ukuthi akayikholwa. Babe ngakholwa laba bethi akayikho uNkulunkulu bephika befundile bememfundweni yabo. Kodwa uNkulunkulu wazibonakalisa. The story about the digging of the hole and the hearing of the sounds from hell is very real. It did occur in Siberia. My uncle collected videos and audio tapes and so forth on the paranormal, supernatural. He passed away fairly recently, but he would have loved your show. He let me listen to one of the audio tapes that he had on the sounds from hell in Siberia, and I copied it. He received his copy from a friend who worked at the BBC. It took me a while to find it tonight, but attached is that sound from my uncle's tapes. It's not the greatest quality, but the sounds are there. I was very hesitant to send you this, as the sound bothers me to listen to. I'd suggest that if you do play it on the program, warn listeners in advance so they may have the option of turning the radio off for 30 seconds while it plays. It has always haunted me. To those who discounted the Siberia sounds from hell story, it is true, and I, for one, wish it wasn't. Rick, listening from Chicago. And so I submit now the cleaned, a better copy to you, and I warn you, what you are about to hear is very disturbing indeed. Nayi voice yabuya ne microphone phansi. Abantu laba bayakhala. Abantu laba banemizwa. Abantu laba bawobaba bengane. Abantu laba bafe beyintombi zabantu. Izangoma lezi zila. Idakwa lezi zilakade ifunda ngazo phile. Ifebe lezi abantu abakhonzila amadlozi. Ayikho into ekuthiwa idlozi. Usathana izinto anibambe ngazo. Nize la emlilweni. Lithi iBhayibheli ka onedlozi makakhandwe ngamatshe. Igazi lakhe libe phezulu kwekhanda lakhe. Njoba ngafuna ukusindiswa lithi niphilela abakini abangasekho. Iza la emlilweni. Nanka ama voices obaba bengane zenu bala. Oma bengane zenu bala. Ogoga bafe bengasindiswanga noma bafa benamadolo bala. Abantu abafa badlwengula abanqunywa bengasindiswa bala ngoba bajilo lamadimoni ayibenza babangafuni ukusindiswa. These are the voices. Listening from Chicago.
ushilo uJesu wathi ngokhala nokugeza kwamaziko. Funda phela Matthew 25 verse 8. Very disturbing indeed. Yibo laba abantu baka Happy New Year. Uyawezwa madoda. Uneyintombi. Uzwile I've got a intombi. clean copy of it now, and I warn you. Ungathi zikhala ngalesikhathi ijikiziswa abafana. Jikizikhaliswa abafana. Kunabantu la ngaphansi komhlaba. Umuntu ongasindiswanga uyi kwenye indawo. Uya la emathunjini omhlaba. Kunomaye. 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 Maye waphakade. Kunomaye. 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 Maye waphakade. Sisize Nkosi. Sisize Moya Ngcwele. Oh. Oh. Yakhalwa. Naba bantu bakho moya weqiniso. Naba bantu abazoyokhala. Benga noma munye nje Nkosi. Noma munye nje. Ay, sibakade. Ukuze abantu bangabi nazaba. Izinto zokuzenze zabasobala. Ngiyawithende namhlanje. Kodwa ngiyabonga Moya Ngcwele ukuthi uqinile. Langapheshulwa yilimoya. Ukuze leli qiniso lifinyelele kubo. Ezandleni zami kungabikho qala. Lagazi lamphefumulo. Kunomaye lapha ya. Kunomaye la ngaphansi. Sathana ubamba abantu ngamanga. Bezwasho ngabathandazi. Ngenyanga ngababulali. Wababambezela ngokujola ngobufebe ngemikhipito. Yakhalwa iguna phakathi. Kodwa ehlile mfana kaJuda. Yachitha igazi layo. Ukuze ngalahleki ngisho yedwa. Funda phili. Matthew chapter 25 Hallelujah. verse 30. Leyo nceke engasiziyo Hallelujah. iphansela ubumnyameni obungaphandle. Lapho kuyakuba khona ukukhala noma ugedla kwamazwi. Akuyona inganekwane ngoba yenziwa umuntu ophilayo lento. Wasizwela wafa yena. Nazi washiya nomfakazi uNkulunkulu kunezulu kunezinkoko kunokhala
nokugedla kwamazinyo. Uzofika uthini ke wena uNkulunkulu? Hlala phansi phela uqedile umsebenzi. Wena uzofika uthini kuNkulunkulu? Wena uzothini kuNkulunkulu? Wena uzofika uthini kuyena uNkulunkulu? Uma ikhona uthi yamdinga uJesu aphakamise isandla sakhe. Uma ikhona uthi yamdinga uJesu aphakamise isandla sakhe. Uma ethi yamdinga uJesu bafethu ebusuku phansi isandla sakhe. Maye ngekho nami afanele ngilokho ngikhuluma into wrong inina. Ngoba yonke into uNkulunkulu yenze yabasobala. Baba bengane laba bakhalayo. Oma bengane laba bakhalayo. Yinkabi lezi zila. Amaginsa lawa la. Akekho umuntu ongekho la. Khona ifundiswa la. Ezingafuni uJesu zithi sinemali. Uma ikhona uthi yamdinga uJesu. Aphakamise isandla sakhe. Phakamise isandla sakho.